Ngiyanibingelela abantu benkosi enkulu yakithi eqhuba amaNazaretha. Inkosi enkulu yasenkulu iphuma emazweni akithi ngokuhlukahlukana sizolalela izwi elilodwa elivele ezulwini ngalenkosi. Seqinile uNkulunkulu phakathi. Isimo sonke siyakhona bangena ukuthi inkonzo yaqala. Ivesi elilodwa Nkosi yamakhosi, bonke nje leli thuba Nkosi elifishane ungiphe lona. Ukhulu kakhulu lowumusa kuNkosi. Amen. Bakhonza abathe likhulumile izwi kodwa indaba eyodwa bese ndibuyisele ezulwini. Indaba kaShembe bangcwele ngathi abantu bonke bengayiqonda futhi bayinake. Ngoba uShembe ukhona emhlabeni nasezulwini. Bengidabuka umuntu uma edovadova uShembe ngoba imiphumela yokudovadova uShembe ayimihle kahle. Lapha ezweni lakithi nyazi lasezwini wakwenza imihlola. Enye insizwa eyayithi mayihaya ingoma ziyihasha iy'nsizwa zangakubo bese ziyihasha zithi shembe shembe gciniwe ezulwini. Ngixwayisa abantu abadoda dokushembe nalezi y'bhuqabhuqa ekushenda kuzo. Mayihasha lezi nsizwa insizwa lena mayihasha ingoma zithi shembe shembe gciniwe ezulwini. Base besondela abafana baseNazaretha bathi hayi wesifazane uzocasula uNkulunkulu izibongo zangayimude kahle. Pho uzomenzani umuntu ephethe ukusiza? Ziye zakhona phela izinsizwa bantwana nkosi. Kuthe ngelinye ilanga kugulwa amabele ade qeda ukugula amabele. Bengagula amabele. Baqeda ukugula amabele kuyedliwa okudliwayo ke. Bese izinsizwa ziyajabula. Zayihasha kulezi zayibiza ingoma. Zayihasha. Zihasha zathi shaka shaka duluke ezulwini. Bazomkhuza into bacasuka uNkulunkulu. Wathi baqeda nje zimahasha bathi angizwanga ukuthi lahloma izulu. Bathi lamthatha izulu lamphosa othangweni lesibaya. Uthi lamphinde lamthatha isibonisa isibaya lamhlaba lamshaya ekhanda lavutha ikhanda. Engathi uNkulunkulu angasiza kulabantu abadokotela ngoshembe sibakhulise. Ngoba imiphumela khona ayibamihle kahle mayibonge Nkosi. Amen. Ngiyacela Nkosi yamakhosi engathi ungasikhanyisela emhlabeni ukhona uNkulunkulu wena. Kodwa kelinye ilanga sengiphethe Nkosi ezinye izinsizwa zake zashaya idimoni yazo lasezulwini ngezwi lakho. Bona abantu abathandazela abantu kufanele bazi ukuthi bathandazela abantu baphila ngoba biza igama lokungazizo. Amen. Kambe kuphakama bamakhwafu ukuthi ngithandazela abantu baphile. Linye igama eliphisayo unyazi lwezulu. Lakushaya idimoni Nkosi elalihlupha unkosikazi. Senzela kuqothula ngishiya iy'nwele engasakwazi ukuthwala ekhanda ngoba iy'nwele zayingasekho zayifike loo nto ithatha idudu umlakhe la. Awu zafika intombi eNazaretha. Zathi ngegama lonyazi. Sisiboyekile kufanele nkosikazi. Ngoba khona kumele nje. Ngegama lonyazi phuma madimoni. Bathi aphuma madimoni athi masevalelisa akhuluma isibhuku. Athi omtesehe Ons walk home. Athi omtesehe Ons walk home na huis toe. Angisazi ingozi kahle isibhunu. Uthishwe isibhunu evamise ukuthi the man up the road. The Madrid up. Phela lapho bayibonkosi. Liyani Zulu Engcwele. Isikhathi sesiphelile. Sibonga. Amen. Ngizovala inkonzo yethu ngensimbi ngesihlabelelo. 232, 232. Ngiyocela ukushumayela uNkulunkulu esisambulo. Yes, this is the one way.